It's Select Africa TV update. Igama lami nginguSinenhlahla ngiyanibingelela ngalesikhathi. Udaba siphathele wona sibuka la insizwa Mnqobi yazo uMr 247 okuyingoma ke aduma ngayo kakhulu. Uthi ke awukho umcimbi ongathiwa ke awunayo iZamalek kulonyaka ozoba mnandi. Lensizwa ikhipha ingoma entshasha ecula no Big Zulu ushuni wenkabi ethi ke Zamalek. Mnqobi yazo uthi le ngoma yakhe isiqalile ukushisa izikhotha ku-internet ezinkundleni zokuxhumana kanye nalapha yako TikTok. Uthi ke nakubinga kaphume ngokusemthethweni kodwa cha impela abantu abaningi bayayithokozela. Uphinde wadlulisa ke amazwi okubonga la ebonga khona ke kubalandeli bakhe ukuthi ke baqhubeke nokumeseka. Kanti ke lensizwa isebenzeke namaciko amaningi okubalwa khona ushwini Mtekhala nayo Big Zulu onobuhle kanye nabaningi. Kanti ke masiqhubekela phambili siphethekela udaba lensizwa Igalofu lodumo. Insizwa ke entsha nje emculweni esadida abaningi ke ngenxa ukuthi ke izenzo zayo zifana izinsizwa umthandeni igcokama Elisha. Inkuluke ngempela indaba lapha ya einkundleni zokuxhumana njengoba lensizwa ibonakala ishuthe noKhuzani impungose nalabantu khona beqagele izinto eziningi. Lesithombe ke sibonakale ekhasini lika Khuzani live le wabhala khona ukuthi mthathe. Abantu ke baya kushoko okuningi. Nathi ke Select Africa TV sifuna ukuzwa kuwe emlaleli wethu noma mbukeli wethu ukuthi ngabe ke yini wena oyicabangayo ngalesi sithombe, yini le sifisa nje ukuzwa umbono wakho. Ungena lapha ya page lethu ku YouTube uthi Select Africa TV. Kanti ke uyakwazi ukuthi usubscribe, ulike, uphinde futhi ucommente ku comment section yethu. Select Africa TV updates. Siyabonga.